Bafethu ngoba kade ngangigileka sanibonani. Ngumgilwa, igama lami elisha ngumgilwa, engabe ngumgilwakazi. Hey, bafethu. Naki istory ke manje kisigaxa. Sigaxa intaxa yesigaxa ngayo ukuthi sengizoyibiza ngani ngendlela eyisigaxa ngayo le ndaba. There was this friend of mine, yabo lo mngani lo osuke umthembile, osuke wazi ukuthi noma ungekho right uyena oqala ozomfonela for advice, for ukududuza nani yabo. So ngicela ungalisho igama lakhe umngani nami. Nami manje ngisathi umngani nami because ngisamthanda. Yebo yena ke wabe wenza isenzo esibi kodwa kona ngisamthanda. Umngani nami lo safunda naye from primary school eWoodgrange. Yes. Safunda eWoodgrange ikhonda ukuthi ise-stick farm la yiBhadini. Sabuya ke mina umzali wahluleka shem. Wahluleka bandla imali zokuthi menge eWoodgrange fele ngikhokhe i-traffic yakhokhe i-school fees kube indaba yo transport nani. Wathi nje uma hayi ngibuyele bangibizo kamzali othandekayo. Ngiphume kade ye parents. Hayi mina shem ngaba ingane esamekelala isimo kusukela ngisamncane. Hayi ngibuyiswe ngala eWoodgrange ngizofunde bangibizwa, hayi ngifunde kamzali othandekayo. Umngani nami siphinde sihlangane naye kuphi ke manje secondary sinokubonga. Hayi naye ngathi umzali wakhe ngale usethe ngeke uthi ye parents akusalungi. Buya nawe uye kamzali othandekayo. Hayi abuye umngani nami siqhubeke ne-friendship yethu. Friendship yele ngane mesidinele nangisadli nawe yabo nje. Hayi buyisa into zami mesixabene ngaphela awukho la ngixoxanwa khona. Ningane nibadala niyathandana ningabangani izinto ezenzakalayo lezo kumele siphile nazo. Hayi ke umngani nami ke sithi Luthuli High School. Fake ngabe siyofunda kwaFika ngoba engasekhaya. Sithi Luthuli High School izenzo Jehova. Nakhona kamzali othandekayo. Sifuna grade 10, grade 11, grade 12. Sika Maths and Science sizenza iqenqe. Sika Physics sobabili. Hayi siphase ke badla ke emphasweni wethu bese siyahlukana ngama varsity. Nami ngizele ePitoli lami, Hammanskraal naye ayihambele, ayiyele UKZN yakhe. Sibuye ke kodwa siyaqhubeka siyazwana, siyafonelana zonke izinsuku nani. Mekhona indoda engishelayo uyena oqala ozokwazi. Mekhona into engiphathe kabe emsebenzini uyena oqala ozokwazi. Mangiyihappy uyena oqala ozokwazi. Hey, qala indaba. Qala indaba. Sengiyadate ke manje. Date ubhuti wale ohlala le eMaritzburg. Naye ngokomsebenzi uke eMaritzburg. Mina ngikuphi ngise-Greytown. Greytown neMaritzburg abakwaziyo akuqhelelene kakhulu but kuqhelelene wona yabo. Hayi inkathi ngihlala eMdlovane ke shuthi ngiloke ngiya kuyena because ngenye weekend uza kumina eGreytown sidlela inyama lapha zakozakwe nani. Ngenye weekend ngihamba ngiyakuyena naye uhlala eflatini. Sihambe sigruvele sihambe sobona umuntu wami nani kanti angibuzanga elangeni. Ngithatha intombazane ngiyise endlini yomuntu wami. Ngithatha intombazane engiyibiza ngomngani wami esifana nosisi kumina ngiyisa endlini kamuntu wami. Ngoba bafana. Ngiyabuyela no part 2.